بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qhubeka nencwadi yethu Al-Aqidatu Sahiha wama Yudadduha, okuyincwadi emayelana ne-aqida eqondile nelungile kanye nalokho okuphikisanayo noma okuphambene nayo. Incwadi ecashunwe enkulumweni yenzululwazi ingqungqulu uShekhi u-Abdul Aziz Abdullah Kabbaz rahimahullah, Allah abe nomusa kuye, lapho khona ayedingida udaba noma okunye okuthinta izinto eziphathelene nokholo lweMuslim, kuwukuthi lokho iMuslim ekumele likholelwe kukho, nalokho okuhambisana nakho kanye nalokho futhi okuphikisana nakho. Kanti-ke ngokulekelelwa ngu-Allah subhanahu wa ta'ala sikwazile ukudlula kulezi zinsika uShekhe ayekhulume ngazo, kuyizinsika zalo ukholo eziyisithupha, okubalulwa kuzo ukukholelwa ku-Allah, ukukholelwa ezingelosini, ukukholelwa ezincwadini u-Allah azembulile, ukukholelwa komembulelwa bakhe nezithunywa zakhe, nokukholelwa osukwini lokugcina, kanye nokukholelwa kwisinqumo nokudalela kuka-Allah indalo yakhe ekwaziwa ngokuthi iqadar. Ngokuphinda-ke futhi siqhubeke kulokho uShekhi rahimahullahu ta'ala akhuluma ngakho noma akuthinta uma kuziwa mayelana nokholo. Uthi-ke uShekhi kulesi sihlokwana, al-imanu qawlun wa amalun yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'siyah, okuwukuthi ukholo lungamazwi nezenzo noma luyizisho nezenzo, kanti-ke luyakhula, luyadlondlobala noma luyanda ngokwenza izenzo zokuthobeka noma zokuthobela u-Allah. Wayanqusu bil-ma'siyah, kanti futhi luyancipha noma luyehla ukholo ngenxa yezimpambuko noma iziphambeko okanye izono. Usethi wayadkhulu fil imani billah i'tiqadu anna al-iman qawlun wa amalun yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'siyati wa annahu la yajuzu litakfiri ahadin min al-muslimina bi shay'in min al-ma'asi allati duna ash-shirk wal-kufr. Uthi-ke kafushane, kanti ngaphansi kokukholelwa ku-Allah kungena ukukholelwa ukuthi ukholo i-iman ingamazwi kanye nezenzo, nanokuthi iyakhula noma iyanda ngokuthobeka nokwenza izenzo zokuthobeka noma zokuthobela. Wayanqusu bil ma'siyah, kanti futhi yona i-iman ukholo luyancipha, luncishiswa izenzo eziyiziphambeko okanye izono, kanye nokuthi akuvumelekile, la yajuzu takfiru ahadin min almuslimin, akuvumelekile ukwahlulela noyedwa oyimuslim ngokuthi uhlubukile enkolweni noma kasesilo ikholwa okanye uyimbuka enkolweni ngenxa yokwenza esodwa noma yokwenza okuthile ezonweni ezingaphansi kweshirki okanye ukuphika ukholo. Ngamanye amazwi, uma lowo muntu enze izono ezingangeni ngaphansi kodaba lwe-shirk noma ezingangeni ngaphansi kodaba lwe-kufur, okuwukuphika ukholo, akuvumelekile ukuthi lowo muntu esolwe noma lowo muntu kuthiwe ngaye uphika ukholo noma akasakholwa okanye uhlubukile enkolweni ye-Islam. Kazina wasariqa wa akli riba wa shurbi almuskarat wa uquqi alwalidain wa ghairi dhalika min alkabair ma lam yastahillu dhalik. Usethi-ke uShekhi ngokwenza izibonelo zalezi zono ekungenzeka ukuthi oyimuslim awele kuzo, u-Allah siphephise kuzo zonke, ekungathi uma ngabe zenzile kungavumeleki kodwa ukuthi lelo muslim
libe selithathwa njengomuntu ongasesilo imuslim ngenxa yazo. Usethi-ke khazina, njengokuphinga, wasariqa, kanye nokweba, wa akli riba, nokudla inzalo yemali, wa shurbil muskirat, kanye nokuphuza noma nokuthatha lezo zinto eziyizidakamizwa, wa uquqil walidain, nokudelela nokungahloniphi abazali, wa ghayri dhalika min alkabair, kanye nezinye izinhlobo zezenzo eziyizono ezinkulu ekuthiwa ngamakhabair. Kanti-ke lo msho ukhombisa ukuthi lezi zono uShekhi rahimahullah azibalile zingamakhabair, ngamanye amazwi ziyizono ezingathathwa kancane ngoba ziyizono ezinkulu, kanti futhi ezinezijeziso ezibuhlungu kakhulu. Allah-ke asiphephise kuzo. Kanti futhi ngalokhu-ke akusho ukuthi uyavunwa umenzi wazo, kepha kuwukucacisa ukuthi umenzi wazo lezi zono, Allah asiphephise sonke kuzo, akabese-ke eba umuntu ongasakholwa ngenxa yokuthi ezenzile. Yebo, kumele azigweme ngakho konke okusemandleni akhe, kepha lowo owele kuzo akabese-ke eba umuntu ongasesilo imuslim, kepha i-islam yakhe isuke isaziwe noma isuke isakhona kuye noma ngabe zenzile. Imlahlekela lapho khona enza ishirki okanye enza ikufur, njengoba eshilo uShekhi ethi allati duna shirk wal kufr, ukuthi lezo zono ezingafinyeleli ezingeni leshirki noma ezingeni lekufuru, ukuthi zingafinyeleli ezingeni lokubhanqa u-Allah nezinye izinto ekumkhonzeni, noma ukulinganisa u-Allah nezidalwa zakhe kulokho amunye kukho, okanye ezingafinyeleli ezingeni lalokho okuthiwa yikufuru, okuwukuphika ukholo ngokweyinhlobo-ke zayo ikufuru. Usethi uShekhi, ma lam yastahillu dhalik, uthi inqobo uma lowo muntu owele kulezi zono lezi ezibaliwe nezinye ezifuze zona, inqobo nje uma engazithathi ngokuthi zivumelekile. Ngamanye amazwi, uma engakubuki ukuthi lokhu akwenzayo kusemthethweni, unelungelo, kufanelekile kuyena, noma alikho icala kuye ekukwenzeni kwakhe, okuwukuthi kumele akholelwe ukuthi lezi zono ziyizono, noma ngabe kuthiwa kwenzekile ukuthi wenza esisodwa sazo, kodwa akasithathi njengento evumelekile kuyena ukuthi akayenze. Liqawli llahi subhana, njengamazwi ka-Allah ophakeme uma ethi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Uthi u-Allah, impela u-Allah akathetheleli neze ukuthi abhanqwe nalutho ekumkhonzeni, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kepha uyakuthethelela okungaphansi kwalokho kulowo amthandayo. Ukuthi lowo Allah athanda ukumthethelela kulezi ezinye izono ezingeve zisezingeni leshirki, u-Allah uyamthethelela lowo athanda ukumthethelela, yize lowo muntu ngabe usenzile leso sono. Walima thabata fil ahadithi almutawatirah an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anna allaha yukhriju minan nari man kana fi qalbihi mithqala habbatin minnati khardalin min iman. Uphinde athi uShekhi-ke, kanti futhi nakulokho okuqinisekisiwe embikweni, amahadith amaningi esusela kwisithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam, ukuthi u-Allah uyawukhipha emlilweni wesihogo noma ngabe ubani okusenhlizweni yakhe, noma ngabe yinhlasana nje yokholo etholakala enhlizweni yakhe, noma inhlasi nje ye-iman, u-Allah uyomkhipha umuntu oyobe enenhlasi, ukuthi uyobe nokuncane kwe-iman okungaba yinhlasi nje kuphela. U-Allah uyakumkhipha lowo muntu esihogweni noma emlilweni. Kanti-ke lokhu kukhombisa nakho ukuthi umuntu owenze lezi ezinye izono, uma egwemile ishirki wagwema nekufur, lisekhona ithemba lokuthi u-Allah abe nomusa kuye ngenxa yalokho
okutholakala enhlizweni yakhe kwi-imani. Kanti-ke nalokhu futhi kusikhombisa ubumqoka be-aqida eqondile, kusikhombisa ukubaluleka kwe-aqida elungile, ukukholo olungile oluthathele encwadini ka-Allah nakwisunna yomembulelwa ka-Allah sallallahu alaihi wasallam. Uphinde athi ushekhi-ke kwesinye isihlokwana, walhubbu fillah walbughdhu fillah walmuwalatu fillah walmuadatu fillah. Okunye akubalayo yiloko okuphathelene nokuthanda ngenxa ka-Allah kanye nokuzondela u-Allah, kanti futhi nokuzimbandakanya nokweseka ngenxa ka-Allah, kanjalo futhi nokuzonda nokungathandi ngenxa ka-Allah. Usethi-ke wa min al-imani billah, okunye okungaphansi kokukholelwa ku-Allah, alhubbu fillah walbughdhu fillah, kubandakanya noma kudidiyele nokuthanda ngenxa ka-Allah nokuzonda ngenxa ka-Allah, walmuwalatu fillah walmuadatu fillah, kanti futhi nokwenza njani, nokuzibandakanya nokuba mdibi munye nabanye ngenxa ka-Allah, kanti futhi nokuba nobutha nabanye ngenxa ka-Allah. Fayuhibbu almu'minu almu'minin wayuwalihim, noma wayuwaliyahum, ukuthi-ke ngalokhu kuthanda, njengokuthi ikholwa lithande amanye amakholwa, kanti futhi lizibandakanye libe mdibi munye nawo liwaseke. Wayubghidhu al-kuffar wayuadihim, kanti futhi libazonde abangakholwa, kanti futhi libe nobutha kubo. Wa ala ra'si al-mu'minin min hadhihi al-umma ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kanti abangabokuqala nabesezingeni eliphezulu nasesicongweni salabo abangamakholwa kulesi sizwe sama-Muslim yilabo ababengamasahaba esithunywa sika-Allah, ababengabalandeli besithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ahlus sunnati wal jama'ah yuhibbunahum wa yuwalunahum wa ya'taqiduna annahum khairun nasi ba'da al-anbiya. Abantu-ke besunna nejama'a, ibandla, bayawathanda amasahaba, kanti futhi bazibandakanya nawo, bamdibi munye nawo, bazihlanganisa nawo, bayawaseka amasahaba, kanti futhi bakholelwa ukuthi impela amasahaba nakanjani yibo abahamba phambili nabangabantu abangcono kunabo bonke abanye abantu emva komembulelo baka-Allah. Ukuthi uma sekuziwe komembulelo baka-Allah ebantwini abangcono jikelele, emva kwabo kulandela amasahaba esithunywa sika-Allah sallallahu alaihi wasallam, liqawli nabiyi sallallahu alaihi wasallam, kanti lokhu-ke kungenxa yamazwi amembulelwa sallallahu alaihi wasallam uma ngabethi khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, ukuthi abantu abangcono kunabo bonke yilabo abangesikhathi sami, bese kuba yilabo abezemva kwabo, kubese kuba yilabo abezemva kwalabo futhi. Muttafaqun ala sihhatihi, uthi-ke ushekhi lona ungumbiko ekuvunyelwene ngawo ukuthembeka kwawo nokulungeleka kwawo ukuthi ungasetshenziswa njengobufakazi, ukuthi-ke kusuke kukhulunywa ngombiko makuthiwa muttafaqun alayh, oqukethwe ngumqulu wemibiko othembakele kakhulu njengomqulu ka-Imam al-Bukhari, isahih al-Bukhari, kanjalo nomqulu wenqungqulu yezembiko noma yamahadith okungu-Imam uMuslim, emqulu ekuthiwa yisahih Muslim. Usethi-ke ushekhi, waya'taqiduna anna afdalahum Abu Bakr as-Siddiq thumma Umar al-Faruq
ثم عثمان ذو النورين ثم علي المرتضى رضي الله عنهم أجمعين. Usethi-ke ushekhe, futhi abantu besunna nejamaa bakholelwa ukuthi kuwo amasahaba ongcono kunawo wonke ngu-Abu Bakar as-Siddiq, elandelwa ngu-Umar al-Faruq, alandelwe ngu-Uthman Dhun-Nurayn, naye alandelwe ngu-Ali al-Murtada, Allah athokoze ngabo bonke jikelele. وبعدهم بقية العشرة ثم بقية الصحابة رضي الله عنهم أجمعين. Ukuthi emva kwalaba abane ababaliwe u-Abu Bakar no-Umar no-Uthman no-Ali, kube sekuzoba yilaba abasele kwabayishumi abathola izilokotho ezinhle ney'ndaba ezinhle zokuba ngabantu abayokungena ijanna, abazithola besaphila besadla nhlamvana. Kulabo abayishumi yilaba abane ababaliwe, okuwukuthi-ke nalabo abayisithupha abasele ohleni lalaba abayishumi umembulelo ka-Allah sallallahu alaihi wasallam awabatshela ukuthi bathenjisiwe ukungena ejanna. Allah athokoze ngabo bonke. Kanti-ke nawo wonke amasahaba wonke jikelele nawo futhi ngokunjalo yiwo angcono ngokwamazinga negaba zawo. ويمسكون عما شجر بين الصحابة ويعتقدون أنهم في ذلك مجتهدون. Usethi-ke ushekhe, kanti lokho okungaba ukungaboni ngasolinye phakathi kwawo amasahaba ngesikhathi sawo, laba abantu besunna nejamaa bayazithiba kulokhu, abangeni kukho, abagxambukeli kukho, kanti futhi bakholelwa ukuthi lokungaboni ngasolinye imbangela yakho kwakuwukuthi ngokushiyana kwabo babe nemibono eyahlukene, nomunye enombono wakhe nomunye vezo wakhe. Kanti-ke kulokho, man asaba falahu ajran wa man akhta'a falahu ajr. Kuthi-ke kanti lapho khona imibono isuke iyahlukahlukene iqhudelana, kulaba abasezingeni lokuthi bangazama ukufinyelela odabeni ngokuzikhandla, lokhu ekuthiwa i-ijtihad, ngokuzikhandla nokuzama ukuthola lokho okuyikho nokufanelekile. Man asaba falahu ajran, lowo ozoyihlaba esikhonkosini ube uthola umvuzo okabili. Waman akhta'a falahu ajr, kanti lowo oshwebile noma obe nephutha emveni kokuzikhandla kwakhe ukuphuma nombono oyiwo nendlela efanelekile, yena uthola umvuzo owodwa. Kanti-ke futhi lokhu kusitshela ukuthi akalithwali icala ngephutha, ngoba kusuke kuvele kuyinto ebengekho lula ukuthi angafinyelela kuyona kalula. Ngakho-ke okuyinto ekusuke kungenzeka ukuthi omunye abe nephutha, okanye kwenzeka ukuthi omunye ngomusa ka-Allah nokulekelelwa ngo-Allah ayihlabe esikhonkosini. Yingakho-ke abantu besunna abazingini izinto eziphathelene nokungaboni ngasolinye kwamasahaba ngezikhathi zawo, ngoba amasahaba ayesezingeni le-ijtihad. Yingakho-ke bekuthatha kanjalo konke lokho okuphathelene nokungavumelani kwabo kwezinye zezinto ngesikhathi sabo. U-Allah athokoze ngabo bonke jikelele. ويحبون أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمنون به ويتولونهم ويتولون أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين. Kanti futhi abantu besunna bayawathanda amalunga omndeni esithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam, lawo ayekholelwa nguye. Kanti futhi bayazibandakanya nabo, bebaseke. Kanjalo futhi bayawaseka amakhosikazi esithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam wonke jikelele, njengoba engomama
awo wonke amakholwa jikelele. Wayataradawna anhunna jami'an, kanti futhi bakhulekela intokozo ka-Allah ngabo bonke labo bebengamakhosikazi kamembulelwa sallallahu alaihi wasallam. ويتبرؤون من طريقة الروافض الذين يبغضون أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويسبونهم ويغلون في أهل البيت. Uthi-ke futhi ushekhi, abantu besunna bayaziqhelelanisa nendlela yamarawafid, labo ababuye baziwe ngokuthi bangamashia, labo ekuyibona bazonda amasahaba, abalandeli besithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam, futhi bewathuka, kanti futhi banehaba bephinde bedlulele uma kuziwa emalungeni omndeni wesithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam. ويرفعونهم فوق منزلتهم التي أنزلهم الله عز وجل كما يتبرؤون من طريقة النواصب الذين يؤذون أهل البيت بقول أو عمل. Futhi-ke ushekhi, labantu abangamarawafid okuwukuthi amashia bayadlulela babe nehaba beqa imngcele uma kuziwa endleleni ababeka ngayo amalunga omndeni esithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam ezingeni elithile, okuwukuthi bababeka ezingeni elingaphezulu kwalelo u-Allah uqobo lwakhe awabeke khona amalunga omndeni esithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam. Kanti futhi abantu besunna bayaziqhelelanisa ngokuphelele nangokugcwele endleleni yalabo abaziwa ngokuthi ngamanawasib. Amanawasib okuyilabo abahlukumeza amalunga omndeni esithunywa sika Allah sallallahu alaihi wasallam, ama ahlul bait, kungabe babahlukumeza ngokwamazwi okanye ngokwezenzo abazenzayo. وجميع ما ذكرناه في هذه الكلمة الموجزة داخل في العقيدة الصحيحة التي بعث الله بها رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، وهي عقيدة الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة. Uthi-ke ushekhi, konke lokhu esikubalile kulamazwi amafushane kuyangena ngaphansi kwe-aqida eqondile nelungile, okuyiyona aqida leyo u-Allah athumela nayo isithunywa sakhe uMuhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti futhi-ke iyi-aqida yeqembu elisindisiwe noma elisindile nelihlengiwe ngu-Allah, okungama ahlus sunna wal jamaa, okungabantu besunna nejamaa. التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم, okuyileli qembu athi ngalo umembulelwa ka-Allah, ukuthula nezibusiso zika Allah zibe kuye, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amrullahi subhanah. Uthi umembulelwa sallallahu alaihi wasallam ngalaba bantu, kuyohlale kulesi sizwe sami kuneqembu eliphumelelayo ngeqiniso nelilekeleliwe ngeqiniso, kanti futhi leli qembu aliyukulinyazwa yilabo abalishiya dengwane noma abalilaqazayo, kuze kufezeke isimiso noma kufezeke isinqumo sika Allah. Waqala alayhi salatu wassalam, kanti uphinde athi umembulelwa, ukuthula nezibusiso zika Allah zibe kuye, افترقت اليهود على 71 فرقة وافترقت النصارى على 72 فرقة. Uthi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amaJuda aqembuka aba ngamaqembu angaba ngamashumi
71 71. وافترقت النصارى على 72 فرقة. kwathi laba bangamaKristu baqembuka baba ngamaqembu angama-72 72. وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Wasethi uRasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanti nalesi sizwe lesi kwesama-Muslim sizoqembuka size sibe ngamaqembu angama-73. Usethi-ke kulluha finnar illa wahida, ke wonke lamaqembu asemlilweni ngaphandle kwelilodwa vo. Faqala as-sahaba man hiya ya Rasulallah, kanti-ke amasahaba ngokuzwa lokhu athi ngabe eliphi lelo qembu sithunywa sika Allah na? Qala man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi. Waphendula umembulelo ka Allah ngokuthi lelo qembu yilelo qembu elikulokho mina engikukho kanye namasahaba ami, okuwukuthi nabalandeli bami. Uthi-ke uSheikh, wahiya al-aqidatu allati yajibu at-tamassuk biha wal istiqamatu alayha wal hadharu mimma khalafaha. Uthi-ke uSheikh, kanti-ke lokhu yikho okuyi-aqida, okungumkholo ekuphoqelekile ukubambelela kulo, nokuzimelela nokuzinza kulo, kanti futhi nokugwema ngokuphelele nokuqhelelana nakho konke okuphikisana nayo le-aqida. Sicela u-Allah ukuthi asenze sibe ngabantu be-aqida eqondile, asenze sibe ngabanye balabo abakuleli qembu elilandela lokho isithunywa sika Allah eseza nakho namasahaba akhe. Asihlenge ezintweni ezingaphikisana ne-aqida eqondile nelungile. Asenze sibe ngabantu abayokuphepha okholweni labo nasenkambisweni yabo makuziwa enkolweni. Cela u-Allah asibonise iqiniso njengeqiniso, asiphe ukulilandela, asibonise namanga njengamanga, asiphe ukwagwema nokuqhelelana nawo. Wa sallallahu wa sallama